Ungahlali sokweni lomfundisi ongamthandi. Esokweni lomfundisi ongamthandi, ungahlali. Ngoba uzogibela kodwa akhuluma izinto ezinkulu, ungareceive lutho. Kodwa uma umthanda umukela, uthi asathi ngiyabingelela egameni kaJesu. Sibe sesibambile izinto ezethu. Yini udaba kwenzeka lona? Ngoba nomuntu siyamthanda, uma simukela simukela the anointing. Ngoba ingakamukelwa cannot work in the church. But when we receive the man of God, we are receiving the anointing. The devil is a liar. When you receive the servant of God, things will change in your family. Things will change to your children. Things will change wherever you go. Because there's a servant of God in the house. Let's clap hands for the man of God in the wonderful name of Jesus. I declare the church to stand and clap hands for the man of God in the name of Jesus. Sesibila naye sesikimisamisa uzobuya mfundisi namufuna umtshela ngiphuma ngo-11 futhi wena kakhulu ngoba ungena late ngibize ngibuye ngizobatshela ukuthi wena ungibani abantu bayafasta bakucala unyaka bafaste 21 days baphume bangaphathanga lutho yilokho ayebangaphathanga lutho omunye ungenile fasting mala lenye ananoise prophet kwenzakalana uzomakhela ngabathi kanti kwenzakalana receive the man of God. Abanye ngabe sebashadile indoda idlise nje ukuthi lencenga uyimukeli beseshini kusasa ngiyamkhulumisa kaChintu umqondo yangasakhulumisi wathuleka wahlala waqeda waqamba ngathi kumnandi ukuhlala kuJesu namanga efuna indoda namanga efuna yenza kahle usuthole ngoba uyayifuna. In heaven or earth. Leadership in the car, Sambuna. All the Makona, Sambuna, place as a running number now, Sambuna, Asha. And Asha for the money of this, I said, mara lesomeni la Asha ndakavela emsebenzini khona abagijimayo nabambona mara namuvela esomeni ukugijima yena bangikhambile bamise konke bathi bakhonisa abasebenza khona umtshelile ngathi ngishwele ngisipoma ngiphephanga la ungekho ake imisebenzi yabo engcono baphethe imisebenzi nabanye nabamuntu lapha ekhoneni uhlele naye nabavelele ko-education lama-ofisi abamakhulu abanye abantu bebangamboni ukuthola iduku sebaqala ukuthunga khona mara when we come to church, you know, there's one thing bazalwa kanti umuntu ngokufundisa angiyibeke ngale ndlela umuntu lafuna ngayo. People when they come to the church balahlekelwa izinto zabo because bafika esontweni bafike nama-position abo angaphandle. Uma bafika la ngoba bayabhawelwa emsebenzini
bayahlonishwa emsebenzini, nabafika la bafika sibaphithe ngale ndlela baphithwa ngayo emsebenzini. Sizophitha ngendlela ophithwa ngayo emsebenzini. Ungahlekelwe yizinto efuna ngabe uyitholela, ngoba izinto zala azifuni le treatment yasemsebenzini, zifuna wena ube ngumzalwane wehle uthobe bese uNkulunkulu aphezele izinto zakho. Uprincipal ukuze abe uprincipal udinga abantwana besikolo, udinga othisha, udinga i-SGB. Unesi kuze abe unesi udinga igulazi, udinga bonke abaklinayo esibhedlela. There is a qualifier ukuthi abe unesi. Agqoke iy'mendlela zakhona, ezinye zinamabhazi mazehla la. Nabavela esibhedlela bayawazi namabhazi bona ukuthi asho ukuthini. Lamabhazi akho noma ungawagqoka lamabha uze nawo esontweni, thina siyokubona ngathi uyahlanya ngoba uyagqoke endaweni e-wrong. Nalezi zinto oyigqokile asizazi ukuthi zisho ukuthini. That is why amandla etha ngaphandle awasebenzi ngasasikhala. uNkulunkulu uma ngabe abiza uAbraham uthi Abraham, ngizwile futhi ngibonile ukuhlupheka kwabantwana bami. Athi uNkulunkulu, manje Abraham semifile. Demonstrated when I get to one to begin. I see this then I'm just for God. We are assisting. Pastor Sandy, we are no more when you try. I'm going to see this one. We are assisting. We are assisting. I'm shouting you. It's in you. Yakhala buyo unakhomisa nabazobuyo shukela mnandi namhla ngihamba phakathi kwemali ya prophet alimshayelile izandla ukuthi ngizobamba umnyaka ngiyathandaza usesontweni namhlanje uyakhuluma noNkulunkulu, umtshela inkinga zakhe, umtshela ukuhlupheka kwakhe. Sometimes there are times in life la uhlala khona uthi inkosi ayisayiboni ne reason ukuthi why